Khululeka. Eh, khululeka, leyo amagogo luyayile asinamba luyajuba. Lobuntu vele. Hey, mina bekangifrustana. Bengithi ngisaqala ukuvakasha lapha ngingakahlali. Akayenzelani ukudla. Mara uma kufika imini uzomthola sekatatazela le. Ahamba Manyaka ekhishini. ushile. Hey, ukhuluma isiZulu. Ushile mntanami. Asheni la. I-cold drink yakhe bengangishare nabantu, mara mina bengiyiphuza nayo i-cold drink yakhe. Because bekanesifo seshukela, so like bekaphuza i-cold drink kakhulu. Omunye umuntu bekangayishare i-cold drink kamagogo. Mina bengiyishare naye, besiyiphuza. Isikholavati. Bekasibiza ngesikholavati. Inyuku. Hayi, inyuku mfana bekan sigcwele abantwana singaka mteki. Ah, wena uyazi number 1. Like ukudlula izukulu zamampela. You understand? Yeah. Wena. Angazi ukuthi yazi why, okay. Mina nginayo lento yabogogo le. Ile abogogo, abantu abadala bafuna ukuthi ubaphe indlebe. Ngisho sebabhorekile manje. Bahlala endlini nani nani, ayisekho le. Sebabhorekile. Yabona uma ulokhu umupha indlebe nawe ukhuluma naye. Yabo? Like wangijwayela lapho, uyabona, since from lapho mina bekangikhere, bengikhera mina. Wonke umuntu angakheri laphayana. Bengikhera mina. Ubajuthile. Eh, bengithi uma ngiceda ukuphuma ngomnyango, ikamera lakhe ngale, ngimthola sekavile efestereni, uveze uyayikhipha le mali ngobutsotsi, anginika Ndihamba iyi-one mntanami. ukuthi ngingajambiseli muntu. Just kanjalo bengikera mina kahle, ingathi futhi bekusemcondweni wakhe ukuthi hayi hayi, yabo, and nje just nje bekumele uNkulunkulu angigcine lo amagogo nje, nami ngimbonise ukuthi I'm thank you.